ke manje la umaphathe efika iphatha sagila uduma kahle umfana oduma kahle futhi obhala na kahle futhi sizwa kithi asikubingelele siphinde sikwamukele kuyimakhiwa TV. Ngiyabingelela kuMakhiwa TV uduma kahle lo mfana wakhona la eFryhead eNgoje esigodini saseMpumazi yimloyo Mfowethu alesikuzwa laphana estage usho ukuthi cha noma kanjani ke manje usubuyile usukhululekile ukuthi ekhaya usukhona sibonile futhi nasey'nkundleni zokuxhumana usho ukuthi cha hayi yonke into isi right manje ekhaya ngawe sicela uqinisekise noma kanjani ke lokhu la kuyimakhiwa TV. Cha impela kunjalo alikho iphutha lokho engikukhulumile cha abahlonishwa bami bangithintile bathi asikhulume beze isikhalo sami cha kwakuthi bebenganakile akuthi bebenenkinga nami bekunganaki ukuthi banabo bangabantu ababhizi so basibethi cha hayi mfana wakithi siyabona usimele futhi uliphethe kahle igama lethu umfana ohloniphayo umfana oyishaya ingoma kakhulu so awusezokusala into zasekhaya kunjalo. No asibonga kakhulu futhi mfowethu siyakujabulela lokho ukuthi noma kanjani ke ekhaya manje uzoba khona sithemba ukuthi ke sekuzoqhubeka njalo ube khona noma kanjani ke la emcimbini mhlawumbe ufuna uduma kahle ukumbhuka umthola kanjani nasey'nkundleni zokuxhumana abantu bakufuna bakuthola kanjani? Amapage nami nje ngiyangifaka indlela engibhukheka ngayo ngicathi uzobalula kakhulu maye umuntu azi nje amapage ami kuzobalula kakhulu yebo. Hayi no asibonga kakhulu umukelo Makhiwa TV bekuyinsizwa noma kanjani ke uduma kahle insizwa le Ngoje Mpumazi isigodi uma kahle asibonga kakhulu mfowethu. Dankazi. Danke kazi. Danke siyabonga umukelo Makhiwa TV bekuyena insizwa uduma kahle.